Bengenza-ke nibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi aka Inkosi yo-admin. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ucindezela usubscribe. Uzothola zonke izinto esiyiphosta kuyona ke le channel. Indaba ke ehamba phambili njengamanje ukhishwe ngebhayili ka-30,000 rand ngecala lenkohlakalo yesigidi umnumzane Zizi, kodwa ungungqongqoshe wezemidlalo, ubuciko kanye namasiko. Ukodwa ubevele enkantolo yamacala ekhethekile Pamrich neJohan Mackey noJohan Mackey owayisikhulu esiphezulu enkampanini ke i-EOH. Icala labo lihlehlisele umhla ka-23 ke kuJulayi. Lezi ndaba ke zithinta abantu abaningi babeka imibono yabo ey'nkundleni zokuxhumana ngendlela ke ababona ngayo ke izinto. Mina ke ngizofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho lapho sekhaya ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Hlangana lapha ku-comment section ungakhohlwa ucindezela usubscribe uzokwazi phela ukuthi uzitholele zonke izinto esiyiphosta kuyona ke le channel ethu hamba phambili.